Alicaci kahle ikusasa likaBathabile Dlamini umongameli wophiko lwabesifazane kwi-ANC kwezombusazwe. Iqembu elibusayo lathatha isinqumo sokuthi bonke laba abathweswe amacala kumele bashenxe ezikhundleni. Kodwa manje uBathabile Dlamini isimgwebile-ke inkantolo yemantshi. Sekumele asule kuzona zonke izikhundla ayiphethe eqenjini. Iqembu elibusayo lithi lokho kumele kwenzeke maduzane mayiqeda kuhlangana nesigungu esiphezulu seqembu phecelezi i-6. And these guidelines say when you are criminally charged and indicted to appear in a court of law, you must step aside. They go further to say when you are convicted, you must resign. They even say that should you not resign when you are convicted, you will then have to activate the DC process. Okhulumela i-ANC uPule Mabe uyavuma ukuthi yebo iqembu linezinkinga zentela kodwa akusho lokho ukuthi izimpahla kanye namabhizinisi aleli qembu sekuzothathwa. The ANC is not about to be liquidated. Our assets are not about to be attached. We did not receive what in law is called a writ of execution. I-ANC ilungiselela ingqungquthela yasesifundazweni saseMpumalanga ezohlala ngale mpelasonto. Nayo lo ngqungquthela ezovalwa ngumongameli weqembu uCyril Ramaphosa. NginguSamkelo Maseko ngibikela indaba ze-SABC eGoli.